Sicela ukuthi sibingelele nomphathi ohlelo, sibingelele umeya, uSpeaker namakhansela wonke nawe-Exco. Bese sibingelela wonke-ke nje nama-officials ka-government akhona wonke la. Bese sibingelela-ke ngokukhethekile umndeni wala kaMbatha. Sithi boShandu siyanibongela kakhulu ukuthi uhulumeni wenu lokho uyona osakhela izindlu akwazi ukuthi sizozakha lezi zindlu. Sibonge futhi njengoba seshilo nomhlonishwa umeya ukuthi kuhle kakhulu ukusebenzisana kwethu sizama ukulungisa le ndawo. Savumelana sihlangana okokuqala lapha nakwamasipala ukuthi kuyofuneka mangabe sizoyivula lezi zindlu sizoyivula sihamba sonke. Akona nje okubalekile uhulumeni usebenzela thina sonke ikona-ke besizokwenza la. Iluleko-ke ngeke ngiyiphinde ekhulunywa ubaba umeya. Ngizokhuluma ngazo lapha khona into eside kusho ukuthi angabi nayo inkinga la. Laba abantu abangamasela abantshontsha ugesi. Abazobe belapha ngizobatshela iproblem enkulu ngalendaba yokuntshontsha kagesi. And one silly day uma ngabe kuwukuthi nathi la ithuba lethu singene kuleyo nto izobhasta istation lesiya. Mase sibhastile uEskom uyanqaba ukhokhe wena njengomuzi ngomuzi. Khona abantu umuzi ngomuzi okufuneka ngo-12,000 rand. Lokho ukuze kwazi ukuthenga uEskom itransformer kayiphindi kwesibili. Ayabiza lama transformer. Mhlawumbe manizobe nikhona lapha nizozwa kwa price yalena esetshenziswa ngalena uthamba kanjani. Sinibongela kakhulu-ke boShandu bomthiya bondaba ezitha ukuthi lokho wasenayitholile nenindlu. Thina kasikakayitholi. Mina ngathi ngiyayifuna eyaMbatha ngiqualify. Angazi-ke ukuthi qualify onjani. Angiqualifyanga-ke mina ngabe nami nginayo kodwa bathiwa angikwazi mina. Sibonge kakhulu sinibongele kakhulu. Thank you very much. Ngicela ihlombe.